kunamalunga lapha kwi-head of committee ayimisele nje ngempela ukuvikela inhlangano zabo kanjalo namalunga awathintekayo enkohlakaleni. Kunoyedwa ke nje ohamba phambili ohlulekayo nokuyibamba ekwenzeni leyo nto. Lo uKhuselo Diko. Khuselo Diko uyaziwa ke ukungena kwakhe nje kulela committee kwathi usabaningi kwaba nezinkonondo asazi ukuthi ukhongolose wagcina umfake kanjani lapho, kodwa kuyavela ukuthi no hayi ungena endaweni errong, kuningi okuthintekayo okuthinta yena. Oqala uKhuselo Diko ngalesa sikhathi seCovid uyena nenkampani yakhe yomyeni wakhe, husband yakhe, bagamanxa kakhulu besoleka ekutheni nabo babe nesandla ekutholeni imali engaphezulu kuka-100 million kwithenda yokusupplya ama-PPE ngendlela engacaci. Kwakuphenywa ke nophenyo olaphelele obala. Leya nto ke isamlandela uKhuselo ngoba ayiqedwanga lesa sehlakalo esenzeka. Siyakhumbula ukuthi senzeka futhi khona kulesibhedlela esinenkinga iThembisa Hospital. Ngenye indlela nje uyathinteka ngoba noKhet nabo babefaka isandla kusona lesibhedlela ekuthiwa iThembisa Hospital la kwagcina kushone khona intombazana obizwa ngobabitha uDeokaran owayephenya ngaso leso sibhedlela nokulahleka kwezimali namathenda ayengacaci. Kulawo mathenda angacaci angaphezulu kwa2 million ikhona nekaKhuselo Diko. Ileyo nto ke bimlandela. Mayefika eParliament ukhombisa izimpawu eziningi zokuvikela uSenzo Mchunu. Usenze yonke imizamo yokumvikela uSenzo lokuqalile leli committee leli. Akekho komkhuzayo. Kulezi insuku ubhizi uvikela manje ke uJulius Mkhwanazi. Mkhwanazi ke kuyazi ukuthi umuntu wabo ubhizi ke uvikela yena nokuthi angaveli nje hlobo kuleli committee ngoba useyazi vele ukuthi uMkhwanazi uluzi ngoba uyahluleka ukukhuluma, ulibele ukuphuza amanzi nje ajuluka abeyinqaba ubufakazi bakhe bungahlangani kakhulu. Uyazama ukumvikela. Ngekhathi kuthula ubufakazi kuGeneral Dumisani Khumalo. Wayebhizi emhlaba ngemibuzo eyicabanga yena ukuthi inzima njengokuthi nje wazi ngani ukuthi uSenzo Mchunu wayethinteka ekuthini elekelela uKhet Mahlala through uBrown Mkhosi. Lobo bufakazi thina nje abanye sidlalela emakhaya siyibuka nje leyo nto buyahlangana, buclear ukuthi leya nto into ehlanganisa bonke abantu. Kuyavela abantu ababalwayo, kuyavela ukuthi futhi uBrown Mkhosi unesikhathi eside exhumana noSenzo Mchunu kusukela kulesa sikhathi sika CR17. Kuyacaca kunobufakazi futhi ukuthi amanga ukuthi basanda ukuhlangana benoKhet Mahlala basukela kudala futhi nabo ngo-2023. So ubufakazi buningi, bukhona ubufakazi. Into ukuthi ezinye zezingxoxo zabo akukhona kuphela ukuthi babeyixoxa kuWhatsApp nasemafonini, abakwazi ukuthi babe ngahlangani. Ngaleyo ndlela obunye ubufakazi angeke uze ubuthole ubuphathe ngesandla uzobeka enkantolo noma ubuveza. Ilento kobisho uDumisani ukuthi busaphenya kwenza kube nzima ukuphenya ngoba usuku uphenya uxhumanisa ama-dots kodwa ungenabo ubufakazi obubanjwa ngesandla, kodwa ubufakazi buphambi kwetafula. Ile nto ke bezama ukumkhinca ngayo yombhedo nje. Akona ke futhi akuyena ke yedwa owenza lezo zinto laphana. Ubambisene noma ngedwa ke laphana, kodwa ke yena indaba yakhe isimane yaphumela obala kangangokuthi sekunomkhankaso wokumkhipha lapha olidwa lapha kulela social media ebizwa ngokuthiwa iX, eyayibizwa phambilini yayi-X njengamanje angikhohlwa ukuthi ayibizwa ngani. Bafuna ukumkhipha, baqoqa yonke ama-petition ukuthi abasamfuni kulela committee. Imvungeke iza naye iyamkhipha, imkhiphela ngaphandle. Akayedwa ke lapha kunendoda ekuthiwa uAshley Souls. Ashley Souls phambilini
ube umuntu othenjwayo nobonakalayo ukuthi ufikile ePhalamende futhi uza kanzima. Kodwa kulo iqalile lekomiti ubukeka ewumuntu sengathi uyithunyelwe nje Gayton Mackenzie noKenny Kunene ukuthi uzodefenda bona lapha. Asazi ukuthi bamdliseni, akezwa lutho uvaleka amadlebe ngokudefenda. Naye ngomunye umuntu usezakhela isicwaco nje esikhulu kulela komiti, abantu abasamuzwa kahle kakhulu. Bese kuba no uGlenis uBrettenberg we-DA ke hayi izandla zayo zingene kakhulu ebugebengini obukhona la eSouth Africa. Leya inhlangano yamabhunu noma abelungu. Abanye ke ngiyazi ukuthi akuzi kahle. Abantu banalolu uthando engalazi ukuthi balithathe ephi kulezi zinsuku lokuthanda abelungu and babathatha njengabantu abangakhohlakele noma bangenabo ubugebengu. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani, bayithatha phi leyo nto ngoba siyayiveza ezinye zezinto ezenziwa abelungu. Kodwa ke banekhono lokuthi izinto zabo noma zivele obala ngokuthi bayilawula noma bayicontrol imedia, azibi izinto ezigqamayo, sigcina zinyatheleke ngeenyawo zingavele obala. Nangu ulokhuzana uGlenis lapha umuntu ngempela udefender ngale ndlela iDA ukuvezileke futhi nalapha ifaka imibuzo eminingi engacaci. uGlenis uhlaza usagcolelwe labandlululo alifundiswa ubaba wakhe. Ade buza ke uGeneral uKhumalo lapho ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi baqashe umuntu ngaphandle kwamaphoyisa ekhona abantu abangabana kulesa sikhundla. Wayekhuluma ngoDineo Mkwele lapho, ubebuza ngoDineo. Seyamchazela ke uKhumalo ukuthi hayi akaqashwanga yimina. Siyakhumbula phela ukuthi uKhumalo uboshelwe wona lokho ukuthi waqasha uDineo. Ila iqale khona inkinga zakhe. Qhubeka wabuza ukuthi kungani behlalise amaphoyisa noma bethenge ihotela alibizwa ngokuthiwa iBotuiko. Washo ke noKhumalo ukuthi no hayi le udaba olubucayi okufanele angeke akwazi ukuliphendula lusaphenywa futhi luyimfihlo zamaphoyisa. Sakhumbula ukuthi uMkhwanazi wasitshela ukuthi akukona konke ekuzofanele sikwazi. Akusithusi ke thina lo kwenziwa uGlenis uBrettenberg lo. Siyakhumbula ukuthi lekhathi nje eqeda ukuthula ukuhlangana nabezindaba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kwaba yibona abasukuma kuqala bayiphikisa le nto bathi kufanele le ayishoyo ayixoxe ePhalamende, angayibekeli izwe yonke indaba. Ngobani uyazi ukuthi indaba miyilapha ePhalamende bayakwazi ukuyigcoba ngeenyawo. Kwaba yiphutha ukuthi size sifike la. iDA ingene shi kulobugebengu obukhona la. Inhlokohlela lo. Siyabonga ukuthi usilalelile isitori. Shareishe nabanye and ungakhohlwa ukusilike. Thank you.